Morning guys, Ninjani. Hi media. Unjani Phili. Good morning people. Good morning everyone. What is good about this morning when we are in this shit? Hey, It's this way now, you eat your eggs. I know. Do you have rice for today? You will not be young. Be sad. No. I'm so sad. Oh, Should be the guys. yeah. Okay, Unjani Mahle, Ninjani guys. Sanvukile yini? Because I really believe. What can you expect from you in 2026 as your fans? Ngicela nje ni-expect imoto. Nonke ngo-2026 nizobe niney'moto nizobe nidayisele yimi. Sisa number yami lapha kwi-bio nibe ningi-WhatsApp ngibe nginenzela maphi ngibe ngini-check-ela nje ukuthi kwenzakalani emagameni enu. Ya, into eningayilindela nje ngo-2026 iy'moto zenu. Mami ngitholele leyo mbuzo. Oh la la. Bye-bye, mami. Crush yami unjani Loyiso? Ngiyabonga ngoba thipha iskrini ngiyabona 6269. Izulu liyana guys. Injani iwet nikuphi guys? Kwenzakalani? Iwet injani? Athi nama-plans ena namhlanje nibhizi ngani? Niplana ukuyithenga nini imoto? Usekhona nomuntu ohola 8,000 kuya phezulu ongenayo imoto bakithi ngikhona. Sicela usishayele nge-360. Okay, angiqanise ngimoto aqagazi ngishayele but athi ngishayele i-360 khondekana. Ngisanda ngikamera. No, 360. Mhlanje ngigqokise kweyes. Sezisho njalo. Uthekile lokhu zayami le. Usubonile ku-360 thenga imoto. Yini wena? Mina ngenza into zami. Nawe yenza into zakho. Uma uzongitshela ukuthi ngiyenzeni mina ngizovloga mina. Ngiqala ngami. Awuthi ama-grapes mandisi? Ama-grapes mandisi. Ngishayela ukudla kwami. Ayo, ngo-6 usungicabangani guys. Kahle ngingena ngo-7 o'clock but-ke ngizama ukuba early. Angifuni ukufika late ngose yami ngaze ngithole iweni. Akumnandanga. Yo, ngisebenza ngoDisemba. Akumnandanga. Kushubile guys, kushubile. Ngicela nithele ama-locals ama-documents enginenzela ama-application bakithi. Uba lo usibona kuhle zo. Ufunani lana wena? Muphi ushenge? Muphi ushenge? Ngabe ubuze umnotho Muphi umnotho? Uhlupha ngani? Hayi wa congratulations ngibonile uthenga imoto Nkosi yami. Siyakhalelisela. Uhlupha ngani? Hayi akahlupha uzungiba yithi iphethe kahle kahle. Sisikashe ngonjani Nelisa Hadebe? lokhu mfa umoya. Njani sithade ngiyaphila Loyiso njani? Na buzana uZungu kade ngimbona la muphi ushenge Zungu? Hi dadewethu unjani Zwide Mkhatsho Nkabandla uright bhuti wami? Ngiswele amandla yabo. Kodwa ngoba ikhekhe lisekhona sizobonga ngayo. Ngazi usakazi phezulu. Morning, guys, morning, people. Good morning, people. What's good about this morning? There's nothing good about this morning, guys. Uzonyiwa la. Shobile namhlanje bese. Sekisi isikhathi lezi zizowa uphansi kuwo. Good. Masihamba. Angigcwala indlela nani? Kanjani singayenza into ezikhotha? Sivele sife sonke.
yazi usilezi ukuthi phela mina ngithi ngosuku ngiba busy nokusubmit ama-application bese kuthi later ngima ngenza izikhotha ngima ngiyofuna wenze manje ngiyofuna ngisazosubmit ama-app nje ngimqhathile ubona egroupini wena wedwa nje wena loxoli lonwabo izikhothi nje guys guys ngiyaxolisayo sengizohamba kanye nani kuthiwa others are gone okay sure cha bengaqondile umqhaso osami nabe ngibhizi no-izikhothi ukuthi phela nami bezokhala kimi wena futhi siyasafisa 6 wena phela abantu bafuna iy'moto ngiyabenzela It's 3 lawo manye wa-8 man umphathi ubuze ngegrupini singizabose umuntu osubmit ama-applications abantu usho wasubmit i-target ucommita to 3 bese usubmit bese usubmita no-6 at least now around 3 Sorry, abephela niggas. ama-applications Yo, shubile mntana. ngizoxosha namhlanje yazi Yeah. wafika wabona Manje guys, kwenza uzozoshuka namhlanje. Ngibone kushutha lezi zinto egroupini. Mphathi usukuthelele namhlanje. Yo, Ngithukuthele mina nami ngisazoba nenkinga nje. Oh. Guys, ngenzela ama-application local documents nginenzela ama-application bakithi kushubile. Uma ungenawo ama-application ubuyele endlini. So nje ngiyacela bakithi ngifuna ukubuyela endlini ngizonisubmithela lama ningadecline sindani. Kushube kakhulu namhlanje. wavele wancela azothola ingcancibele lakhe Hayi no awusemuhle sana ngiyabonga bakithi Ntuthu. Thank you. Awuyidingile imoto Ntuthu bakithi. Ngikwenze le application yemoto manje uzoyenza imoto yakho. Ngikahle mkhaja awukuhle ke sidla mawuphepha. ngithembile bakhamba ngisho ifomu enkulu hayi Kuba bengithi uzofika seresignile lo ngobani? phela lo anasikhathi Hey, usasebenza baby ngiyaphila ngahayo shubile. awusithande sami Ngithemba ngiyaphila njani Themba? Ngilimele enhlizweni. Ngizozane bezovesana ungikhiphe lana Ha unjani majobe? sikatele ngisho Senje. ningenzi nophila Nge-rice kanjani? Awuhlupheki? Oh. noma ngabe kuthiwa izinto engiyifuna ngiyitholi kodwa i-rice angilali impuphu one way 50 kg wempuphu Awumamcini obhontshisi ukhona. Nobhontshisi? Ubaqina ngobhontshisi. mina wangihleka kodwa wena uyongibona Kuba buya kubhontshisi. ngibuye ngifuqa uphuthu lani lobhubhudlo kalamula obandayo yes ngishilo bengathi uzosifaka under the bus sisemasini umuntu engekho sisaba ngisho Useni guys bakithi. mase kuba khona oxolile Ngiyenzeni ngeke phela ngihamba izikhothi ngingawenzile nginamava. ngifuna ungaphambi Hawu. Ngihambe kanjani izikhothi ngingawenzile ngingawafunele abantu abadidlanile. sis Ukhokhelwa uyadala ngo-10. uqala usubmit 11 apps Abantu bangisende amadocument ukuthi bayadidlana. baseve for the following day all siphi Wathi ifike umuntu uzoqualify for imoto uyabona ngiyenzi ngihambe uapply kwendawo ethile. iphathina-ke sisubmit Ngipha nini qualify umuntu for imoto ithole kumina ngisele ngadayisi. commission izozakwena nje Hayi ubona mina ngizovela lapha njengomuntu ongayidayisi imoto. Ngisile. Hayi ke uma ngizokhuluma last month ngidayisa 7. okay siyabuza lokho sesicela
Listen, guys, kushobile guys, kushobile. Abazithi ubuhle kuyaphila unjani bakithi manzini. Hi, hello John. Wami uyagxabha ezini ngiyasho ukuthi uthi bangathiwa sibuyele emsebenzini la. Uzosho. Thina sizolele sisala ngasegaraji silinde itekisi. Angikwazi ukwenza isisele ngishaya. Akube sokuphindela emuva. Usuhembe. Alisitizi la. Komenza Mina guys, yazi ukuthi mina inkinga yami indaba sekuyaphoqa ukuthi mazithi 5 ngkodwa because one i-diet yami ivumela ukuthi ngidle fresh food. So angikwazi ukuprepare fresh food ngo9. Yeah. Ngeke ngizokwenzeke lokho. So kumele ukuthi mangiphuma la emsebenzini. Vele isikhathi sokuphuma emsebenzini ngo5. Take care unless uno easy of my health. Nabantu Of abadinga my health. ukufonela. Ngeke ngibulawe mina ngibulawe ukuthi kumele of my my health. mina ngithe ngifike endlini because sike sejayisa wathiwa ngiphuma sikhathini Ungcono kona ngoba khona uyabuza. Mina health one mistake ngiyaqashwa. Usukepetele nosma. ngisingile Ungcono basingile. Ukhala umasingile Yini balekile ukwasingile umsebenzi futhi. Usukopitile. Hayi. uthi ufike nje amanzi aseredi alikali ished lapha ayiniwe nakukudla lapha ebhodweni Nosma. vele ufike kweshitha yimama Ngiyamlobola lo. baba uzoqala ngami noma ngokudla Uyazi uba nongaphilanga iyona le ntombazana ayinamthetho kubo. njalo awukahle Hayi uyazi i-weekend yonke nje kini usuke uyintshontshini uvele uyohlala zavaka mfana onke lapha ya Yewena abantu kade babesibusisa kodwa uvuka ugoduke kusho ukuthi ubusise kangakanani uvuka ungena indlela usuyalusa manje ipipi wena usuyalusa uzothiwa ngeke noma isebenza ngala esipana naye manje right benza phela kubebele lezo rank benzela ukusave benzela ukusave bebele lo ushangathi hayi kubo lo ushangathi ingane ihleli Uroommate. ngathi kufana nokuthi ikashe emkasheni mhlawumbe ama remote uyayinto ayodwa but bona wabonza basave iroom la le room kokhele ukudla ngala uthuthu Hayi uthi uvele makunentombazane ephakathi uzokhala. yamazi no ngempela Ayishe. Nkosi. nethi ngaphezulu hayi ke imphathi yakufunda amabhodlela amanzi la amabhodlela amazana no usimtshelela ubulala ukuthi uwe nanga le toilet uzobinda khona amabhodlela amazana amabhodlela awu4 amanzi lethini la ayikho lento hayi usuyaphila ke wabuka mina hawu 4 ngiyabranhlala mntana shame simtshela atshela ngathi suka bomanje senze silamacala angafana ngathi ngathi suka lapho swanga hayi shame amabhodlela akho wonke lawo Hello guys, I'm good John, how are you? Unjani Zandile? ezazithingele zakho Morning Zakhele. Zakhele What do you do if you want a car? Okay, if you want a car, inamba yami kwi-bio, you can text me on WhatsApp, send my documents yakho. If usebenza uzosend i-ID yakho, i-license, 3 months bank statement, nama payslip akho recent awu-3. So into yenza yileyo, but uma ukuthi u-self-employed izinto ozoyisenda ku-WhatsApp uzosenda i-6 month bank statement, i-ID yakho, ne-license ku-WhatsApp. Yeah. Unomandisa lapho. Yebo nginamandisa. Niyamazi nje ukhulumela akasafuthi. Mandisa. Hello gorgeous. Unjani Madlala? nomngoni mase So nginomandisa yini la? shuthi kunamade ngimbona ngile ngimbona njalo mekulive ngiyambona ngisala futhi ngimndlela Hello gorgeous. Okay, ngiphendulile le. Unjani sisi omuhle ukuba bazi kodwa.
Anginayo. How are you? Unjani Phumzile? Umuhle ngiyabonga bakithi. Ayikho khona. La ikudla konke eSouth Africa nilasheni. Ngicela okwenamba njena. Unala ngithe. Okwenamba like mawudinga imoto number yebhasi uvayo WhatsApp shema nginankinga. Mawudinga imoto kuphela kodwa. Kanjani manje John? Kanjani? Ngitheste WhatsApp ngizokuphendula. Kanti kuphi? Can we have your number please? Ngena kwi-bio yami. Kwi-bio yami manje uma ungena ngathi profile page uzobona kunemibhalo ebhaliwe nje lapho kunenamba yami. Ngiyasho nje lapho ukuthi ngiyisa imoto nayo inamba yami. Ya, uma udinga imoto nje ungasabi WhatsApp. Ungasabi futhi ukufona uma ufuna ukubuza. But fine guys, so up is the training. Hi guys, love you guys. Yini kumele ngibe nayo ukuze ngithole imoto. Kumele ube okay, engizoyisebenzisa ku-Bolt. Uma ukuthi uyasebenza, izinto kumele uyisende i-3 months bank statement, ama-payslip akho, 3 ne-ID ne-license. Uma ukuthi uself-employed uzosenda 6 month bank statement ne-ID yakho ne-license. Lokho nje ukusendayo ukuze uthole imoto kuphela. Okunye ngizobe sengikubuza ku-WhatsApp-ke njenge-email yakho, inamba oyisebenzisa for calls, ongizofonela kuyo mase uyitholile phela imoto. Ngithi ozolanda imoto yakho yabo. Yeah, zokubuza ku-WhatsApp okunye but uma udinga imoto uhola 8,000 kuyaphezulu number yami kwi-bio. Bye bye guys.